Khona uBig Zulu wethu ugqoka ugodo njengathi ugqoka ikhavela uyi-ambassador yani na ye khavela ye Brentwood yekali phela uBrentwood uma ngabe uBig Zulu engabalulekile. Sakubingelele phesi ngomoya embukele emakhaya kwesimanzonze lethela khona indawo zamaskandi abaphambili efika ngesikhathi. Ngaphandle ngosho isikhathi mbukelayo ngihlale kuzo indawo zamaskandi ngophathele zona nizoqala zokuthi ungizwe mfowamchunu uthi uBig Zulu uyibhinca naye kumele axhaswe kwingoma yonyaka. Emva kokuthi abafana bamgqumeni bephumile obalake bethi uBig Zulu akaxhase futhi akavotela. Kodwa amabhinqa amaningi ngo-Facebook asigxeka lesenzo sabafana bamgqumeni. Basho ngemba ukuthi bona sebengenaphi engomeni ze-hip hop njengoba abafana bamgqumeni bacula umaskandi. Bathi ayikho-ke lento eyenziwa abafana bamgqumeni kumele ngempela bexolise. Nangempela abafana bamgqumeni bayenza-ke ividiyo basho ukuthi ngempela amaphutha ayenzeka emhlabeni kodwa sebefonelwe abantu basho ukuthi ngempela baphambukile. Base besho ukuthi ngempela-ke lixhoshwa libhekile basho ngempela ukuthi hayi ngempela bayahoxisa lesi simemezelo bebesisho ukuthi akuvotele uBig Zulu. Njengosenjalo-ke sevela kungizwe mfowamchunu wathi lento lexoliswa abafana bamgqumeni ayikho nje njengoba uBig Zulu ngempela uyibhinca futhi umele umaskandi kwemanye amajenda. Bathi nje njengoba ehlala egqoka uBrentwood ukhombisa ngokusobala ukuthi umele amabhinca wasethi kumele wena axhaswe. Wasesho ngempela ukuthi abantu amele bevotela emabhinceni kumele kuwo Big Zulu ingoma yakhe kube igcokama kube ngokhuzana. Wasethi lento le eyenziwa abafana bamgqumeni nje itengekho. Kwathi kusenjalo abafana bamgqumeni bathe bona abasazi uma ukuthi nomchunu usesho njalo ukuthi bebengenacala njengoba sebeze baxolisa. Muke lapha emakhaya ake sizumbono wakho uthi wena le ndaba uyibona kanjani? Ngabe ngempela ni oBig Zulu kumele sibaxhase ngokuthi nje behlale begqoka iBrentwood sekumele sibavotele nokuthi futhi kumele sibathathe ngokuthi bangababhinca yini? Khona uBig Zulu wethu ugqoka ugodo njengathi ugqoka ikhavela uyi-ambassador yani na ye khavela ye Brentwood yekali phela uBrentwood uma ngabe uBig Zulu engabalulekile. So bathathu sibalulekile bafana bakithi. Ayikhale zinsizo zakithi lezo nto abaseDubai ayikhale bafana bakithi. So bathathu asiye phambili bafana bakithi. uBig Zulu uSjava abantu abasimelile laba basimela kunzima bathatha umaskandi bawusala sasicabanga ukuthi uyofika khona kanza kwethu. Bathatha ingezo yethu bathatha ubhinqa bethu babufaka kosilika babufaka lokunjalo koQuesta babhoda nje koQuesta bayazi uBrentwood. Ngenqani na kaBig Zulu. Kade icula nomfezi wamabone ngingoba eshisa ikhotha. Wasebenza neinsizwa laphana nabomfezi nongiga beshaya ingoma ezimnandi zikamaskandi lapha. Kade ezinye futhi indawo engophathe zona futhi esaphathele naye uBig Zulu ezokuthi sekuvele uTokozo Zulu osho ngempela ukuthi le ngoma ethi imali eningi edla abantu manje yaBig Zulu uthi ingoma yakhe le uthi waxhumana nemanager kaBig Zulu wayefuna ukubonisana ukuthi le ngoma ngiyiphusha kanjani futhi ayithuthukisa kanjani besezingeni labantu. Uthi ngempela-ke le ngoma njengobona lapho ku-screenshot esekuphathele zona uthi le ngoma le wamnika ngey'nyanga zako-Agasti kanje. Uthi kodwa kumxakile uma ukuthi sethola le ngoma le usesidla abantu kanje ngengoma yakhe ekubeni futhi ingatsheniwe. Muke lapha emakhaya akuyilaleleke le ngoma le masehlangana ezansi sizumbona ukuthi ngabe ngempela le ngoma le eshiwe uyena uMageba la ngabe iyafana ngempela nale ngoma le kaBig Zulu le edla abantu njengamanje. Kwesimanzonze izona indaba bengithe ngaphathela zona ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Wemkhaya nathola nje impela uPapa Peni edla abantu ngamandla ami nje phela ingoma yami phela leya. Wathola nje impela mkhaya ngempela ngenze njani awungicebise ndoda amadoda. Uthi ubani lo ingoma yakho wemkhaya? uBig Zulu. Le ngoma le nethi imali eningi ingoma yami leyani. Thatha ama-lyrics ami lapha. Ngayisendela lo umfola asebenza naye. Ngithi ngicela bengisize ukuze ngikwazi ukuyiphusha. Dukuduku seyayicula. Le ngamsendele le ngoSeptember. Awuyisendele yakho mkhaya ke ngiyizwa. Lutho yazi ngoba ngitshela ukuthi mkhala le ngoma le bengingakayikhiphi ngingenzela ini ukuthi ngifuna uma sengithola umuntu ozokhona ovumayo ukuthi ayizokwazi uzovuma ukuyiphusha ke bese ngiyaqala ke ngiyaregister ngenza yonke into.
Nami ngase ngibambezeleka ukuthi egcina ingakwazanga ngingaqala ngingakayikhiphi ngesimo sokuthini ngibambezelekile njengoba ngifile ngakhona nokuzorekhoda njengoba ngifile kuzorekhoda. Awuke seyiculile. Hayi mkhaya. Mabo ilokho njengoba irejistanga bese ngakuloyela ukwana iregister. Bese kuze ema-office nje uye khona straight yona. Hayi mako irejistanga ngiyosizakala sidalo mkhaya. Mawuyizwa wena lento engishoyo uyizwa kanjani? Nawudlala le ngoma nje ledla abantu kumandi wena uzwa kanjani? Ungitshele nawe. Ngiyafisa mama ukuthi ngithumele mali. Ngiyafisa mama ukuthi ngithumele mali. Ngithandazisa ukuthi ngithumele mali. Ngiyafisa nami ukuthi ngithumele mali. Omakhelwane bami bangihlela ngokuhlupheka. Ngiyathanda ukuthi ngithumele mali. Izihlobo zami zingihlela ngokuhlupheka. Sagaliwa wapem eshe